Siyakhuleka-ke kunina benkashana yamenzi eyaphuza umlaza ngameva. Hawu sesiphakathi-ke siyindalo media. Usefikile-ke umkhulu Gwabini. Yebo, ku-2026 suqala nje unyaka nginifisela konke okuhle enisifisela kona nganzakwethu. I think ngoba engingabenzanga ubulungiswa mangabe ngidlulisela omazwi ukuthi nje wonke umuntu konke okufisayo kulo nyaka engathi ngayimpumelelo, kuqhakaze konke okuyikweleti ozaziyo zasemsamo, zasethongeni, zasekhaya zilungise amandla mangabe unawo ukuze impilo yakho iqhubeke iye phambili ingabi nobuhixihici. Ungathathi amagxathu awu-10 uye phambili ebese uhlehla amagxathu awu-50. Cela nilungise izinto nganzakwethu. Into mase usuyazi ukuthi ikhona isikweleti yilungise uyisukumele. Welcome to yet another exciting episode yendalo media, whereby we discuss all things African spirituality, all things African philosophy, and so on and so forth. Namhlanje-ke ishow yethu izobe mnandi kakhulu nganzakwethu ngoba ngizokhuluma la ngento engicabanga ukuthi abantu abaningi bake bangayinaki. Abantu abaningi bake bangayinaki. So sizokhuluma ngayo-ke namhlanje ile ndaba yokuthini na abantu abangasekho banamandla amakhulu kunathi esisaphila esangaphansi komthunzi welanga. Inqobo nje kufanele sibalungisele izinto ekufanele sibalungisele zona eziyikweleti ukuze impilo yethu iqaqeke, kube khona inqubekela phambili kukona konke esikwenzayo. Namhlanje-ke ngizoshare istory esijulile nganzakwethu, esijule kakhulu engicela ukuthi nisilalelisise, nishare le video, nishare i-comment section. Ila mina engixhumana khona nani, ngicela siyisebenzise kakhulu, yona playground yethu yami nani. Ngifuna sixoxe, si-engage-ane, ni-suggest izinto nami niphinde ningivule futhi amehlo ey'ntweni mhlampe mina nibone ngathi angiyinakile. Namhlanje okay, ngicela uqale ngidlulisela nganzakwethu. Ngike ngisho kuma-video cishe wonke kuma-episode leyo sesiwenzile ukuthi mina ngibe umuntu othwasa ngamaphupho. So ukuthwasa ngamaphupho-ke kuhlukile, or rather it's a much lengthier process than ukuthwasa the traditional way. Mangabe uzoya kaGobela uyawuspenda mhlawumbe u-8 months, 6 months kushiyane ngamandla-ke nanokuthi izinto zakho noGobela wakho nihlangana kangakanani, izinto zenu nisheshisa kangakanani. Kodwa thina ama-self-initiate kusithatha iminyaka, njengoba ngike ngaveza-ke emavidiyweni ami ukuthi mina selokhu ngaqala ukuhlakanipha ngumuntu ophuphayo. Ngumuntu ophuphayo nganzakwethu and ngiphupha non-stop. Ngize ngakhula ngaba mdala, ngaqala sengizazi ukuthi ngubani. Sengihlangene okwesibili nenzunza. Ngisherile ivideo la engahlangana khona okokuqala nenzunza ngisamncane. Ngaphinde ngahlangana naye okwesibili inzunza, sifika kumina sisho ukuthi hayi sesikuhlengile kwaze kwafika kulesi sikhathi. Sesifisa ukuthi-ke from now onwards usebenze kanje kanje kanje. Nazi izinto, amandla akho alele la ilawa. Hhayi-ke nganzakwethu nangampela-ke ngawumuntu okhuthalayo mina-ke I've always been that person nje onganqeni ukwenza izinto. Makuthiwa kuyagezwa ekhaya, nami ngithola ilo mshikashika ngisaleli ngemuva ngiyageza. Makuthiwa ngisho kade mhlawumbe ngizovakasha esontweni elithize, ngivakashe nje isikhashana esincane, manje ngezwa kuthiwa kuyiwe empophomeni, hhayi ngihlale ngilapho nje nami. Uyabo ukukhula kwami nje ngikhule ngumuntu onjalo oyikhuthalayo izinto zesintu zesiZulu, especially izinto ey'faka amanzi nokusebenza ngamanzi nokuhlambululeka ngesimo samanzi. So with that said, I am now going to dive deep into today's episode. Namhlanje ngizokhuluma ngodaba olushube kakhulu. Kuke kwakhona ngizocela ungalidaluli igama lakhe ngoba kumina ngimthatha njengomlingani engilekelelana naye ey'ntweni ey'thize. Kodwa ngeke ngaba nesimo la eminyakeni eyedlule, asithi nje eminyakeni emihlanu eyedlule. Okay, before ngene kule ndaba,
Mina bese kufika esigabeni sokuthi la ekhaya kunokufika abantu athi umuntu uphuphile wayalelwa la kamkhulu Gwabini kwathi uzofica umuntu okanje kanje kanje. Ngenza kwezi lento yenzeka nje, angiyona inyanga, angisona isangoma, kodwa ngokwamaphupho bese ngizazi ukuthi mina ngiyathwasa. Bengizazi iy'gaba zami esengiy'hambile ekuthwaseni. Bese ngithi mangilele ngiphuphe hlampe ibhayi elithize. Ngithi mangilele ngiphuphe ubuhlalo obuthize. Lezi zinto mangabe ngiy'phupha, ngangitsheliwe mina ukuthi akushiwo ukuthi ngihambe ngiyozithenga, kodwa ngikhonjiswa ukuthi ngokukamoya sengikusiphi isigaba. Ngizokhumbula khona ividiyo engike ngayenza le kade ngikhuluma khona ngokuthi idlozi nabantu abadala esikhathini kule nkathi yamanje, kule current epoch, basebenza ngendlela ehlukile ukuze bangakwazi ukupredicteka, ukuze bangakwazi ukuthwebuleka, ukuze bangakwazi ukungcoliseka. Ngizokhumbula-ke ngizibalile iy'gaba idlozi ebelijwayele ukusebenza ngazo ngaphambilini. Ngabala futhi izathu ezenza ukuthi why idlozi lingasasebenzi ngale ndlela ebelisebenza ngayo kudala. Ngakubala ukuthi 1, like lahlala ebantwini idlozi abanokukhubazeka. Ngakuveza ukuthi labo bantu bagcine sebengcola ngoba abantu abayinkabi bebesebenzisa labo bantu ukuyogeza. Khona imithi ethi mayisetshenziswa yinkabi kuphoqeleka ukuthi awulala nomuntu wesifazane mhlampe ongaphilile kahle ekhanda. Asithi nje umuntu wesifazane, kodwa manje kuyikona ukuthi ngeke baye nomuphi umuntu wesifazane. So basebenzisa abantu abesifazane abanjani, abanokukhubazeka okuthize mhlampe engqondweni noma physically. Ngikubalile lokho. Ongakazazi ayibone leyo video, ngizoshiya i-link kwi-comment section ukuze ukwazi ukuthi uklikhe kuleyo link ebese ikuthatha ikuyise straight kuleyo video. Ngaphinde ngabala futhi kuleyo episode ukuthi idlozi laphinde langena emntwini lingene sandluzula umuntu ahamba ayogula awele kuboka gobela la idlozi elifisa ukuthi lilashwe khona. Ngakuveza ubungozi obufike naleyo ndlela yokusebenza kwedlozi. Lasuka lapha idlozi langena kulento manje siyibiza ngani ngama-self initiates, ukuthi seliyayibambela lona idlozi. Seliyazibambela lona idlozi. Sekunabantu abaphupha izinto, benza izinto, bayalelwa izinto, babe nemizwa nemicabango ebafundisayo, ebatshela izinto ey'thize ngempilo. Siyazwana ngithi lapho. Okay, sikubeke aside-ke lokho. Sengiza lana-ke manje, ngiyakhumbula ukuthi ngitheni, bengi-approach-wa, bekufika abantu abayaleliwe ngami, abaphuphile ngami, kube khona izinto abazoy'cela la ekhaya. Hhayi, besafika okokuqala nami ngange ngidideke, ngibiza ugogo, ngithi nayi gogo, hhayi nayi indaba isinda, nangu umuntu efika nodaba olusinda kanje. Hhayi ugogo-ke alekeleleke ngoba ugogo naye uwumuntu wakamoya, alekelele. Ngigcine ngibone sekwenzeka. Lento ngingakhulumi ngayo, ngangingaxoxeli muntu, ngingakhulumi ngayo. Kodwa kwahamba labantu abafika kumina kwayibona abaxoxayo ngemisebenzi eyenzakalayo kubona, ukuthi hawu, yazi ukuthi umkhulu Gwabini ngafika lapho kuwena nginenkinga u-A no B no C. Waprescribe u-A no B no C wena, and izinto zami ever since ngasebenzisa lezi zinto wanginikeza zona, ngenza ngale ndlela osho ngayo. Ngayinqoba lezo zinto engangibhekene nazo. Kwababantu, ningizwe kahle, kwababantu labo abaxoxela abanye abantu ngalezo zinto ezenzeka. So ngagcina sengikujwayele ukuthi kunabantu abahlale bafike. Okay, sesiza kulo kune case eyi-1 engifisa ukuthi ngiyisingile out from bonke labantu akade befika. Ngifuna ukunikhombisa amandla amanzi, ukubaluleka kwamanzi. Umuntu makuthiwa sebenzisa amanzi ey'ntweni zakho, uqhele emthini ukuthi anamandla amanzi angakanani, especially mangabe lawo manzi ezokhulekelwa athintwe izandla zomuntu onjengami, okhulele umuntu mina ngingane yasemanzini nje sidalwa,
bayazi laba bake bafike la ukuthi into engiyiqhakambisa kakhulu mina ukugeza umuntu, ngimqaqa amaphupho, bayikhulumele kuwena abantu bakini. Mina ngisuke sengizwa ngawe ukuthi sekuthiwani, usutshela mina. Awuthi mawufika la ngiqeqebuke ngisho lokhu nalokhu nalokhu. Yebo, khona ngeke ngikubone mawufika uwumuntu, kodwa ngeke ngifise ukuthi mina kube uwena otshela mina ukuthi bathini abantu bakini ngale ndlela, ngalolu hambo esilithathayo mina nawe. Siyalandelelana. Ngizama ukuthi ngiyindlalele kahle le video ngoba angifuni silahlekelane. Ngizozama ukuthi ingabi inde kakhulu nganza kwethu. So la kube kwakhona-ke isiguli sami esasifikile nje kudala, njengoba ngishilo ngathi saqala ukuhlangana nazo 5 years ago. Hhayi, sahlangana nomfana, umfana nje ohloniphayo, ibhungu nje elihle elihlelekile, elifundile nganza kwethu. Kodwa manje ube nenkinga ekufundeni kwakho. Ubejwayele ukuthola amatoho amancane, athola amatoho lokhu kuthiwa yini, ama-contract. Athola ama-contract asebenza isikhashana, athi esajabule kusakuhle ekhaya uze kuthiwa leyo contract isiphelile. Kwafika isikhathi-ke le kubuye kuthule khona isikhathi eside. So wafika kumina kade kuthula isikhathi eside impela kuyena. Hhayi, ngamfaka kwi-program yami-ke, sadila naye ngamanzi, kwavela amaphupho kuyena. Ngicabanga ukuthi mhlampe emva kwenyanga ey'mbili siqalile ukusebenza naye. Ngiqalile ukumsebenza nje because ngayizinikela kuyena ngathi no, let me devote all my time and energy to assisting this young man, and I did precisely that. Now sengimsebenza ngendlela yami yamanzi engeke ngiboniswe ngayo, engisebenza ngayo. Kwenzeka isimanga. Wayenosisi, wayenodadewabo lo mfana lo. Udadewabo ababekhonzene naye esaphila. Shuthi lezi zinto engamnikeza zona zokuyihlambulula, kuphinde kuhlambuluke nedlozi, kuhlambuluke nabantu abangasekho nje-ke bakini emndenini, ngoba ngamandla enginawo la okuhlambulula sonke isizukulwane esingasekho. Kwafika lo sisi walo mfana ngephupho. Ukhumbule lo mfana kade esasanokuqala nje ukumfaka kwi-program yami, and ufika nje la akasebenzi, akanalutho. Ngiyakhumbula ukuthi angizange wakhipha nje ukukhanyisa ngicatha kufika ngisho ku-R10 ukukhanyisa kwakhe, ngoba nami phela ngaleso sikhathi angikwazi mina ukuqagula imali ukuthi hayi ngifisa ukuthi kube kanje. Enye yezinto nje engihlulekayo ukuthi ngizenze lezo. Abantu bake bayibuyele nje later on nezipho ey'hlukahlukeneke ey'nkulu ezinye. Ngamukeleke phela ngoba nami ngisuke ngiphiwa ithonga lakini. Uthi-ke lo mfana, hhayi mkhulu Gwabini, ngiphuphe usisi wami. Usisi wami mhlawumbe ubeseneminyaka 2 ashona before mina ngiqala ukuhlangana naye lo mfana, isiguli lesi sami. Hhayi, ngimgezagezeke, aphuphe athi hhayi ngeke mkhulu Gwabini, ngihlanganile nosisi wami. Sasizwana naye esaphila. Wafika nje qathatha usisi wakhe. Uthi ngiqale ngayitshela ukuthi mhlampe ngiyaphupha mkhulu. Kodwa manje ngabona ukuthi hayi khona angiphuphi, ngoba lo mfana une-outside building kubo. Le outside building ahlala kuyona. Usisi wakhe ubejwayele ukuthi mangabe ephuma emsebenzini aqale endlini yalo mfana kwi-outside building, angqongqoze, ambingelele before ayihambe ayongena endlini enkulu. That's how close they were esaphila usisi wakhe. Uthi ngalolu suku-ke sesiqala ukusebenzisa izinto lezi. Uthi hhayi ngeke mkhulu, ngihlele embhedeni nje ngicofa ifoni, ngizwe ukuthi hayi khona kube ngasithi kushintsha i-atmosphere, kube ngasithi kuya ngokubanda, yabona. Uthi ngezwa amakhaza, hhayi nginganaki ngoba nasefonini ngibhizi, uyabo. Uthi hhayi ngizwe kodwa uthi hhayi koshintsha manje kwakhona amakhaza. Athi kusakhona la makhaza lawa, uthi usisi wakhe une-signature knock ayazi ngaye. Akekho omunye umuntu owaphinde wanokha esicabheni sakhe ngale ndlela usisi wakhe ayenokha ngaye, usisi wakhe esaphila. Usisi wakhe ubenokha kathathu, ubethi gqo gqo gqo, ebese yathula. Mangabe eza usisi wakhe ukuthi hhayi naye uthule, usezophinda usenokha kabili-ke manje gqo gqo. Mawukuthi uthule ebese ethi gqo kanye, ebese ethi hayi bo wendoda,
konakelephi indlela ababijayele ukuthi ukuncokolisana ngayo. Uthi hhayi, uthi-ke usengixoxela, usesemkhulu. Hhayi ngeke mkhulu. Le nokho kathathu ithi gqugqu. Khumbula le ndlini sekune-atmosphere, sekunomoya ongasithi uyabanda. Uthi avesane abe nalento khona into esiyibiza nge-chicken skin. Uthi ngibe ne-chicken skin mkhulu, ngizwa le nokho ukuthi hayi bo. Le nokho sekuphela u-3 years ngingayazi, ngoba sekuphela u-3 years usisi wami enze njani, adlule emhlabeni. Le nokho iphinde inokho okwesibili, isinokho yenza u-2, uthi goqo. Yathi qo okokugcina. Uthi lo mfana ngavuka ngahlala ngezinqa embhedeni, angithi belele ngesisi edlala ifoni. Uthi ngavuka mkhulu ngahlala ngezinqa embhedeni. Mangihleli ngezinqa embhedeni, umnyango wakhe uvesane kancane, uthi nje khici ihandle ivuleke slowly, gently nje wavuleka umnyango. Mawuvuleka umnyango, aqalaze manje. Umfana aqalaze ukuthi hayi bo, kwenzakalani? Athi mayithi nhla, usisi wakhe. Uklini, uthi wayegqoke irobhe engathithi imhlophe. Hlampe into esingayifanisa igawuni elula kodwa emhlophe. Uthi nje mkhulu, wangena nje wavela uhalf esicabheni. Wathi we, indaba yakho Sibanibani, wambiza ngegama leli engiligodlile-ke. Wathi we Sibanibani, indaba yakho uhleli la, izokusiza ngani leyo foni? Kusasa-ke ngiyakulanda, ngikutholela umsebenzi. Ningizwe kahle ngani zakwethu, ngikutholela umsebenzi. Kusasa ngicela uvuke ekuseni uhambe uye kuphi? Ngizama ukucabanga njalo ukuthi ngisho yini indawo. Angeke ngisho nje. Kusasa hamba uye eVictoria Center. Abantu abahlala eMaritzburg bayayazi ilokhunjana kune-center laphaya ebikade ino-Pick n Pay before. Ku-Victoria, kune-center-ke lapho. Kukhona inkampani ekhona khona lapho, njengoba sikhuluma nje. Loyo mfana usebenza khona lapho. Supervisor. Usewu-supervisor-ke manje. Kodwa wafika obviously phela waqala phansi, kodwa bekuwumuntu vele oneyicuci khona into ayiphethe ephathekayo. Uthi lo mfana adideke athi hawu, uthi usisi angivuke kusasa ekuseni ngigibele ngihambe ngiye ku-Victoria, ungangishayeli u-9 ngingakafiki ku-Victoria. Yazi ukuthi kwenzeka isimanga-ke la. Walala umfana, wahamba-ke shuthi usisi wanyamalala. Hhayi umfana uthi indlela aba-shocked ngayo, akabange savuka aya ngisho endlini enkulu. Walokhu ehleli ecabanga lento, ezikhweshini ukuthi ngabe ubelele, ngabe bekwenzakalani, engayitholi impendulo. Ayavuke-ke ngakusasa ekuseni, uthi heyi mkhulu, ngenza into nami kwangathi umqondo wami uhambile. Uthi ngavuka nje ekuseni, ngapakisha zonke izinto ezithi mina, ama-CV, itifiketi lokhunjana, ama-academic certificates, yonke into yakhe nje, sonke isikhali sakhe. Hhayi, uthi ngakuthatha lezi zinto lezi mkhulu, ngagibela, ngaleso sikhathi besagibela amakhumbi. Uthi ngagibela, wasuka la esuka khona, ngicela ukuligodla-ke igama lendawo la ehlala khona. Kodwa wathi mayigibela ikhumbi, yahamba ikhumbi, istobhu adilika kusona. Uthi lento ngesikhathi sizenzakalela yayifikela. Uthi kwafika nje esagibela ekhumbini, kwafika ukuthi nje akadilike kuphi? Esihlahleni. Adilike esihlahleni. Uthi mhlawumbe mayihlambisela iy'khathi, uthi cishe past 7 kuya ko-8. Angithi nje suka past 7 kuya ko-8. Ukhumbule ukuthi usisi wakhe kade efika, uthe u-9 ungamshayile engafikanga elokhunjaneni. Lapho kuleyo shopping center leyo eku-Victoria. Hhayi, uthi yazi ngisekhumbini mkhulu, ngize ngiyamamatheka ngithi nayibo. Umuntu use-desperate. Sengiphupha ngisho emini into engiyiphuphile ngiyenze. Kanti wayengaphuphi. Kwakwenzeka bukhoma. Hhayi, uthi mfikele into ethi akadilike. Abantu baseMaritzburg bayasazi lesi stobhu, kuthiwa isesihlahleni. Kodwa commercial road nje loyo. Kodwa kuthiwa isesihlahleni isitobhu sakhona. Hhayi, uthi ngidilike, kuthi kufika into ethi ngidilike kubani ku-commercial road. Adilike-ke le ndodana.
ngimbiza-ke indodana-ke kodwa ngesihlaliso sami. Hhayi idilika indodana yami khona, hhayi i-walk. So mawudilika esihlahleni uya ku-Victoria, uthatha u-left, wagudla ngo-left. Uthi uma ngabe gudla ngo-left, abantu kuyaphithizela isekuseni phela angithi phakathi ney'nsuku, abantu bemsebenzini wathi uma ngabe eqala edilika nje esihlahleni, eqala nje walk towards ilokhunjana eya ngase-City Hall. Uthi hhayi kulesi sixuku sabantu afanise usisi wakhe. Into ayeyigqokile loya muntu i-uniform eyayigqoka usisi wakhe esaphila la esebenza khona. Istebhu ayehamba ngaso esasisi wakhe ngishoni. Uthi lo muntu wangiqalaza kancane embona, yabona ukulandela umuntu umlandele kodwa from afar, from a distance. Kodwa uyabona ukubona umuntu umlandele bese engqondweni yakho ngathi kukhona ukuthi wothi ngimmemeza, hawu nangu uSpanibani nje. Uyabo? Uthi ngifikelwe iloko mkhulu ukuthi ngithi mina hayibo, ngophi uSpanibani? Asho igama lasisi wakhe. Athi hayibo kube uSpanibani nje lona. Manje a-pick up i-pace, uzama uku-catch up-a nalo muntu. Uthi wangiqalaza kanye nge-smile. Uthi wathi nje nge-smile. Uthi hhayi mkhulu, ngasho kathi nayi makuwukuthi mhlampe sengiphambanelwe ingqondo, hhayi yaze yaphambana ngendlela ejulile bo. Uthi hhayi ngiqhubeke ngikhuphule i-pace manje, ngikhuphule i-pace ngihambe. Athi lo muntu uyangihola, sidlule e-City Hall, siwele, silibhekisele ku-Victoria thina. Uthi bahamba belandelana. Elokhu emfanisa lo sisi wakhe, kube ngathi uyaduka, aphinde amfanisa esembona kude. Manje uzama uku-catch up naye. Uthi hey sahamba mkhulu, elokhu engilusile lo muntu. Uthi sahamba kwaze kwafika esigabeni la esebejika khona kunelokhunjana ekuthiwa u-Parkland Spa. Uthi ukumlandela kwami usisi wami wangigqobhisa e-Parkland Spa. Abahlali Maritzburg bayayazi-ke le ndawo. Shuthi wangena ngaleli sayidi la kulo mgaqo ngase-Parkland Spa, angene ngathi uye e-Parkland Spa. Kodwa ahambe ngakuma-A_T_M lawa phakathi, ebese eyophumela ngakuma-parking, lama-parking asendaweni ekuyilokhunjana le enompheme. Uthi ngiphumele kuma-parking, mephumela kuma-parking bachezuke bakhuphuka ake baya kule center le eku-Victoria engiyishoyo. Uthi hhayi ngilokhu ngimlandela lo muntu ngiyamfanisa, uyena uyashesha, nami sengiyashesha. Uthi hhayi mkhulu, ngithi uma ngabe ngifika ngakwi-main entrance yalaphi manje yakhona kule center le ku-Victoria, kule nxanxathela yey'tolo eku-Victoria. Ngicabanga ukuthi kunanendawo lapho yokuyijabulisa, abantu abaningi bayayazi, kodwa nje kuleyo center yaku-Victoria, ngizocela ungayisho igama. Ngesikhathi engena, mawungena lapho kunesikole esingaka-right, mawungena kwi-main entrance yakhona, isikole esingaka-right esifundisa izinto nje zaka-creative art. Hhayi angene, ebese usisi wakhe bese yaduka ngala ekujinywa ngakhona. Aduke nje usisi wakhe manje kucace ukuthi umdukele, kodwa manje engqondweni yakhe umfana lo engibiza ngondodana la, engqondweni yakhe ebese ehamba aloku erawunda manje le mall. Usefuna ukubona, uthi mina sekubuhlungu inhliziyo ukuthi hawu ngoba bese ngimlandela ngiy'tshela ukuthi mina ngiyamfica nje. Ngitshela ukuthi la afika akhathala khona eseyirawundile i-center le yaku-Victoria, la afika akhathala khona athi ngeke ngihlale phansi ngidonse umoya. Lapho kwaqhamuka umlungu, uthi kwadilika umlungu emotweni. Leyo moto kwakuyi-4x4 yakwa-Toyota, i-GD6, akayikhohlwa lo ngisho i-number plate yakhona uyayazi. Kwadilika umlungu lapho esahleli esejulukile. Wathi lo mlungu, hey ndoda kuhamba kahle? Athi lona hhayi kuhamba kahle. Lo mlungu wangena wathenga something e-Caranichas. Uma ngabe ethenga something, ukudla e-Caranichas, wabuya lo mlungu wapha uthengele naye lo ndodana lokhunjana lo bhuti
amuphe athi nayi breakfast. Yazi njengoba ngila kusho sekukhuluma umlungu, njengoba ngila ngifuna umuntu ozongisiza kanjani. Inkampani yami ngihanjelwe umuntu okade eyibambe ngazo zombili izandla. Athi ikhona khona la kule center. Athi lo mfana, "Eyi, yazi ukuthi njengoba ukhuluma nami nje kahle hle, I'm job hunting. I'm job hunting. Kukhona nje isimo esingibeka la." Uthi, "Hawu, njengoba usulana pho kwenzakalani?" Uthi, "Ayi, ngokuchazela ngelinye ilanga. Kodwa awukuthathe nawo amaphepha ami ubone ukuthi mhlampe angeke yini lesi sikhalo othi sikhona kule khampani ngingene hlampe khona." Athi lo mlungu, "Hhayi, asidli la." Uthi bancika ngemoto badla. Wathi uma beqeda ukudla wathi, "Asingene ngaphakathi." Bangena ngaphakathi belandelana. Bathi uma bengena kule khampani le lapho, inkulu, inkulu nje. Uma bengena lapho, uthi lo mfana, "Wemkhulu, ngathi ngingena wangi-introduce-a as ilokhunjana, u-staff member omusha. Wangi-introduce-a nje estafini asifica lapha as u-staff member omusha. Wamxhumanisa ne-gang yaka-HR, basorta i-paperwork, kwenziwa i-induction nje ngaleso sikhathi kwenziwa i-induction. Makuqedwe ukwenziwa i-induction-ke, hhayi bo, sekuxhawula ama-colleagues, sebemqedile ukukhombisa around. Hawu, nakhu bamnikeza ne-space sakhe, i-office space yakhe ukuthi wena kusebenza la. Namhlanje uwu-supervisor kuleyo nkampani. So, isizathu esenza ukuthi ngishere le story, ngizama ukunigqugquzela emakhaya ukuthi uma ngabe kukhona izinto eziyikweleti ozaziyo ukuthi zikhona, kufanele uyigcine uyilungise. Ungangabazi ukuthi uzenze lezo zinto ngoba zinhle. Imiphumela yaloko mihle. Imiphumela yokuhlala uhlanzekile wena ugeza mihle imiphumela yakhona. Impilo yakho iba yinde, izinto zakho ziyaqaqeka, izinto zakho ziyavuleka. And uma ngabe sezivuleka, uma ugezeke ngendlela, kwenzeka izinto obona kahle ukuthi ngisho ukuthi uyazixoxela omunye umuntu akayizwa lento oyishoyo. So, lesi story lesi ngithe namhlanje ukuthi ngisixoxe. Ziningi-ke ngizozixoxa zabantu kodwa asebeke badlula kulezi zami izandla. This is Ndalo Media. I'm Khulu Gwabini. Ngani zakwethu, unyaka omusha uyaqala. Ngicela ukuthi zonke into zenu enizenzayo zibe mhlophe, niphumelele. Nale business idea ufisa ukuyipitcha somewhere, ngicela uhambe uyoyipitcha leyo business idea. Kungabikho la ozibambezela khona. Okuhle nokumhlophe kuyeza kuwena. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu. Ngicela ni-like, ni-subscribe, ni-share lama-video. Ngizoshiya i-link yakule video le engike ngakhuluma ngayo, ekade ngikhuluma khona ngama-self initiate. Ngiyabonga kakhulu-ke ngani zakwethu.